Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane Zesthembu review. Sila ku social media nokuphawula kwabantu. So sizobeka ukuthi abantu abathini. Lana uVuyokazi, ubaby mama kaMpumelelo first girlfriend lo asemlobolile masizwa kahle. So kunabantu abathi I wonder abazali bathini. Kunekushayisana ke kwemibono. Ngizosebenzisa izibonelo ngezinto esizibonile kule show yabadala okuwabazali ubaba uMseleku namakhosikazi akhe. Ngizothi nje i-example ezoba perfect or examples. uMangwabe nomama, because simbonile ugogo kumama kaMangwabe, also uMayeni nobaba ukubaba kaMayeni, la kuvela khona ukuthi umndeni kaMayeni mabechazelwa ngale ndaba ye-polygamy babengayi-understand because isonto abalihambayo angeke ngithi beli-against, kodwa lo mbono wesithembu lalingahambisani nawo. Yiphathi yabazali lapho ngalesikhathi uMayeni ebeka ukuthi kunoMseleku ozoba uhusband wakhe and uhlobo lomshado abazoba kulo lunje. Number 2, ugogo okuMakaMangwabe mayikhuluma nobaba uMseleku kunento yokuthi mkhwenyana ngesikhathi umthatha wathembisa ukuthi uyena okugcina futhi uzomphatha kahle. Nayi-ke impendulo yababa uMseleku. Impendulo ithi ngalesa sikhathi evuma lokhu uMseleku ingoba wayefuna ukushada noMangwabe, so wabeka izinto lezi ezifunwa uma engibala lana ugogo uMakaMangwabe. Yini ke esinzima kulaba abalwayo if abantu bethi I wonder abazali bathini, because uVuyokazi as first girlfriend or umamkhulu womjolo uyena esesibonile ukuthi wenze le choice ukuthi usempilweni kaMpumelelo and ready because manje useyingxenye yale TV show ekhombisa ngezingane zikababa uMseleku yena njengo-squeezer or umuntu ozoshada noMpumelelo. If bekwazile kwisithembu Uthando Nes'thembu besinika i-reality show ukusibekela ngabazali besibekele uvo lokuthi ke uMayeni umndeni wakhe wathi bekwabazali, uMangwabe umndeni wakhe wathi bekwabazali. Yini esinzima if uvuka lo mbuzo kwababuka le show, because ukuza ne-reality show kunembuzo evelayo eminingi. Kufana nokufunda incwadi, umqondo wakho uba active, u-imagine izinto eziningi, uba creative. So abantu mabethi okay, siyambona usisi, siyambona ugirl, siyambona untombazane wenza ukuthi, so abazali bakhe bazizwa kanjani? Yini gazi eyenza lento ibe nzima? Because abantu sebeyalwa manje bathi abantu they are so mean, abanye basho zonke ezinye izinto. History lesesivelile and mawuzoveza ukuthi yinto vele ejwayelekile ukuthi khona unumber 1 no-number 2 ama-girlfriends ahlezi exabana, uyabona ukuthi ayikho juice. Mhlampe kuzoba juice mase abanye bezwe ukuthi abazali bathini, because ukuza ne-reality show ngicabanga ukuthi usuke usu-ready ukulandela noma ukuphendula izinto ezifana nalezo. So abantu mabethi siyalibona leli side or siyayibona le part ukuthi iy'ngane zindawonye, kodwa abazali bathini? Uyayibona ke leyo nto. So abantu bayaxabana, nami angazi, ngizama uku-understand ukuthi ibheda kuphi le nto, because ngala babe open abazali ngale ndaba yokuthi kwenzakalani uMseleku and his wives. Manje mase kungapha sekuthiwa hayi kodwa bakumabona kude, kumabona kude bethi abantu yazini lena-ke izosilalisa. What if lena ibi-eda beyizokwenza kube na that thing, yenze isitori sibe more real?
uma ngabe sengikhuluma i-English ezwakalayo because ngibuye ngikhuluma i-English engazwakali. Angithi manje liyavela isayidi labazali lomfana kumfana ukuthi nabo abazali bakhe bathini. Yini-ke mhlampe izwakala ilumela ngokuthi I wonder abazali bathini. Ukuthi i-comment engiyibone-ke la kubhekiswe kuVuyukazi bengakabheki-ke kwisayidi likaTirelo ukuthi yena abantu bathini bagadla bathini ngaye. But enye into ukuletha i-Historic TV kumele kube phela nezinto abathi abantu yes lena ngempela interesting. Manje nje masezovele kuvela idrama yamantombazane into ejwayelekile nawe ukuthi amantombazane azabhalelana ama-SMS ukuxabana nje okubandayo. Hayi kahleni nani kahleni. Nina nibuye nenze ngathi nje iy'tori niyayiqala manje. Umehluko ukuthi manje sesibona abantu laba okubhalwe ngayo. Angithi makade sifunda iy'ncwadi ubucabanga ukuthi ubani uma ufunda incwadi bekunikeza ama-characters la abantu abakhona encwadini. Ubuye usho ngenhliziyo uma ufunda nawe izinto ukuthi wayenza ukuthi wenza ukuthi uthi ubani wayenenhliziyo embi. Yinto oyithola ngesikhathi ufunda. Lesi-ke isitori esesivela kunabantu abavele bephakathi kwazo ngeke ungayibuza ukuthi kazi kwenzakalani kuleli side. Leli side bayasinika lona but leya ndawana ithini. Social media-ke sekunabanye-ke abazalwane abavele bevuke khona bethi you guys are so mean. Abantu balandela isitori. Uma belandela isitori bazoba nemibuzo. Kuwukuthi-ke akungabi nenhlamba, akungabi hlampe nokuhlukumezana kuyona yonke le mibuzo. But masibuka ukuthi ukwazile ubaba umkhulu or ubaba kaMayeni ukusho ukuthi nakho kwenzeka kwagcina kunje. Yini-ke esindayo kuleli side ley'ngane? Angazi-ke ngiyayibuzela. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga ngiqede. Bye bye.